Sanibonani bangcwele, uyili dog of God, may the God of the dog bless you. Ake ngiyibuzele nje. Uma ngafika umuntu ashwa kuwena ashasha qeda suka hambe. Abe sethi hayi ngakhuluma nosibani bani. Ungaphatheka kanjani? Uma efike washwa wangakuniki wena ithuba lokuphendula noma lokusho nawe. Kahle hle imentality leyo etoyitoyo yokugcoba itoyitoyi nokubhekisha ukuthi ufike ushushu. Mentality mangasebenzisa ulimi oluqinile, ulimi lwase-toilet, toilet alisho lutho wena ufike uthulule bese uphuma flash ushiye kanjalo. Kodwa ngebhadi abanye bethu siya kanjalo emthandazweni. Emthandazweni sifike sitshena uNkulunkulu wa. Singaziniki isikhathi sokumlalela yena uNkulunkulu uthini. Ulalelwa kanjani ke uNkulunkulu? Number 1, ulalelwa ngokufunda izwi lakhe. Lingakopolotwa amavesi athile, fundwe, laziwe. Bese lalelwa ngemeditation, umzindlo obuthule. So iningi lethu siyaxhuga kuloko. Now, uma ufunda incwadi yabahluleli, isahluko sesithupha. Usuka evesini lika 11. Uze uyofika mhlawumbe evesini lika say 23. uGideon ekufika ingelosi kuyena ithi usimakade unawe qhawe elinamandla, Thixo khuluma nawe. Abese uSimyoni amnesoro uGideon abese she experience yakhe. Ngoba emthandazweni siswesisa ama experiences ethu. So usethi hayi kanjani angaba nathi kanjani kunje saba sezwa thina ukuthi yena uyakhulula whatever thina sihlushwa abantu bakaMidian. Ibisimchazela ingelosi, imnike neinstruction what to do. Abanye bethu sisuke emthandazweni singenayo instruction. Sihamba nalokho kade sifike nakho siz instructor thina. Ithi hamba ngalamandla onawo ukhulula uIsrael esandleni sakwaMidian. Aphinda shenye experience ngomncinyane nje mina endlini kababa kwaManase nomndeni wakithi uManase emncinyane. Athi ngizokuba nawe uyakubabulala abaMidian engathi ubulala umuntu oyedwa. Uyazi uThixo, our prayers should be ingxoxo simningi uNkulunkulu ithuba naye lokukhuluma. Sethi ke uma ngifumene umusa ungivumele ngikulethele umnikelo. Nkosi, angazi ngiyayizwa le ndaba. Uyena oyisukela yikho ke ezothini ulokhuza abafundisi bami ezothi uPauli encwadini yesibili ayibhalela kwabaseKorinte chapter 9 kusuka lapha ku verse 5 kuya ku 6. Yilo nalo makanikele nje kube evumile enhlizweni yakhe engabi ngokuphoqeleka nangokucindezeleka. Ngoba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokozini. So ingelosi lethu umyalezo njengoba nasihlale siyiletha ngesonto. Kodwa ke uyena oyisukelayo izwi lihlaba inhliziyo yakhe abesithi ngilinde ngikulethele umnikelo awulethe ngempela. Umnikelo ingelosi uthinta ushabalale ngokusheshsha. Thiwe egcineni kwamkhanyela uGideon ukuthi beyingelosi kaSimakade wayesethi maye inkosi Simakade ngoba ngibonile ingelosi kaSimakade ubuso nobuso. Experience engasoze yasuka kuyena. Simakade wathi kuyakuthula makube kuwe. Ungesaba uzukufa. So abantu asithandazeni bakithi imbono uSimakade emthandazweni singayike uthulula nje kuphela, it should be a dialogue. So uNkulunkulu asimnika ithuba ukuthi asha akwaziyo yena owazi konke, nathi siwasha ama experiences ethu without fear. Ngizamani ukuthandaza right bafethu, singathandazi sakubhikisha sakugxoba itoyitoyi. Shosha uNkulunkulu anibusise ngegama likaYise benendodana noMoya oCobileyo, amen.